lento ngisho njalo ngibatshela. Uyabona masigijima noma mawugijima ushayela ihlombe ujatshula uthi hayi gijima kamuntu. Uyabona masuwile wonke umuntu uthi ngangibona ukuthi uzowa lo muntu. Mfowethu emakhaya silindiwe kade sahamba fanele siyothengela izingane impahla zoChristmas ama stationery. Mfowethu ayikho into ebaluleke njengokuhlonipha ezinye insizwa. Ayikho into ebaluleke njengokuhlonipha umhlaba. Ayikho into ebaluleke njengokuhlonipha la ohlala khona nabantu ophila nabo. Mfowethu angifisi ukubona omunye umuntu elahlekelwa ukuphila ngenxa yokuthi uxabene nobani. Ngenza ivideo ngelinye ilanga ngayicela insizwa ngayinqoba bafowethu umnsizwa amholeni. Umnsizwa bunayo indondo. More especially thina amaZulu. Uma singayeka lo mqondo ukucwasana sisodwa mhlambe impilo ingaqhubeka iphambili. Mfowethu njengoba uDisemba usoshayile siyakuncika itshani kunabantu abebefisa ukubona uDisemba kodwa ngeke kusenzeka. Kunabantu abebefisa ukubona izingane zabo kade bayigcina kodwa ngeke kusenzeka. Abazali basilindile kade sabagcina sinezinyanga kodwa lokho ngeke kusenzeka. Kunabantu abalindwe ngoma beyingane mfowethu kade babalinda bafuna nawe uyothintwa indla kusihlwa benyakazisa inhlazatshe kodwa ngeke kusenzeka lokho ngenxa yokuthini thina izinto esizikhulumayo asibahlonipha abanye abantu. Uma umfana sithukana ku TikTok ukubacabangele yini abantu abakuthandayo nabantu ophila nabo nabantu abakwaziyo asibacabangele. Ngiyafisa insizwe leyisakhula nezinsizwe ezingangathi nezinsizwa nje siphila nazo ukuthi ubumnsizwa bunayo indondo. Ukubumnsizwa buneyindondo ngabe mhlawumbe ukhalela umthakathi neyindondo inqobo. Ukubumnsizwa kuneyindondo ngabe mhlawumbe lezi insizwe ezihlezi zincoma ngokuswela ngabe zineyindondo. Into mfowethu engifisako ngifisa ukuthi uma ngabe ufisa ukutrenda noma ufisa kube wena ubekwe ube sebakazini. Uma nje ufisa ukutrenda njengamanje awuzame mhlawumbe ungenani sithengele izingane stationery sithengele izingane impahla zikaDisemba ke semakhaya singenisa igrocery mhlawumbe kube mnandi ukudliwa nasemakhaya. Uma ufuna ukutrenda ngento eyakhaya. Ngake ngakhuluma nomngani wami ngamtshela ukuthi ihostel alisoze namkhanda umuntu abe umfana abeqotha abeyinsizwa. Ihostel lemkhulisi umuntu ukhuliswa isigodi sangakubo. Umuntu ukhuliswa indona yezinsizwa. Umuntu ukhuliswa inkosi yesigodi. Umuntu ukhuliswa ekhaya. Inhlonipho suka emakhaya bese siya kwezinye indawo sesihlonipha. Uma kuthi ngonyaka ozayo ufuna ukusuka eGoli neThekwini fanele wazi ukuthi eThekwini kunabafana ongakhulanga nabo abangasoze futhi bakuncane. Uma ngathiwa bafethu siyakwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi masikhuluma amagama esiwaphilisayo sihlonipha lonke uhlobo lwensizwe sihlangana nayo singakwazi ukuphila isikhathi eside. Into esishaya khona thina insizwa sikwazi ukuhloniphana. Sihlula nawe ukuhlonipha umuntu wesifazane simeshele. Cabanga ukuhlonipha umuntu ozosiza wena ekugcineni. Asikwazi ukushela insizwe neziphilayo manje ayisakwazi ukushela. Ushela umuntu wesifazane siyamthuka. Yabo? Ekugcineni akwenzeki. Yabo? So ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe mathiwa siyahlala siyazenza igugu. Ake sifafaze igama lokuhloniphana ngoba ukuhloniphana kwenza ukuthi uphile nalo lonke uhlobo lomuntu olifisako. Kwenza ukuthi uphile nalo lonke uhlobo lomuntu awufisa ukuphila nalo. Uphila nawo wonke umuntu. Iyona into engifisayo insizwe lezisakhula. Lo sibheke eDisemba siye emakhaya kodwa sisaphelele. Siye emakhaya kodwa khona abangasekho. Siye emakhaya kodwa khona abalimele. Angikwazi ukulwela ukukhuzana ngoba bangazi. Angikwazi ukulela umthandeni ngoba bangazi. Angikwazi ukulwela ugatsheni noma umzukulu noma ubani ngoba bangazi. Okwami ukuthenga umculo ngisubscribe la akasizakala khona. Kuphelele lapho. Uma sengithuka wena mngani wami ngikuthukela uMaskandi ngiyibuza ukuthi uma ngithuke enye insizwa ngiyithukele enye insizwa kunjani. Ukhona umfana okuthiwa ngaphansi kweketi kama wakho kodwa awumcabangele lokho kodwa ukwazi ukuthuka umfana umthukele enye indoda. Hey.